Malita sekamadoda enuwola yathanda yini swaye. Malita sekamadoda. UDr Nyathi kwaMhlabelengane usiza kulokho okulandelayo: ukuhlola, ukukhipha isilwane, ukuqinisa ikhaya, ukulapha umeqo, ikhanda elingapheli, umhlume ongapheli, umkhumiso wezimfuyo, ukubuyisa idlozi elithwetshuliwe, uhlanga lamathwasa, ukuvusa imizwa, ukuphuphisa imithi yabathakathi, ukubamba umthakathi. Uyatholakala kule nombolo 064 793 8826. Woza kuDr Nyathi uzothola ukusizakala. Ezihamba phambili njengamanje, i-ANC ibizele umnumzane Jacob Zuma esigcawini sokuqondiswa kwezigwegwe ngoLwesibili oluzayo lumhla ka-7 laphana-ke luthuli House eGoli. Kuthiwa uZuma kumele aphendula ngamacala abeke wona ukuphula umthetho ngokwegawa zawo nendamba zawo laphana, ukusebenzisana nokwesekana amanye amaqembu okungewona umfelandawonye we-ANC. Lokhu kumayelana nesenzo sakhe sokuphumela obala ngokweseka iqembu elisha Umkhonto weSizwe Party. Ngazo kwethu izona ezihamba phambili njengoba uzibonela laphana-ke udaba oluthinta umnumzane Jacob Zuma ukuthi ubizele esigcawini laphana ukuthi uyoqondisa izigwegwe lapha nokuphula imithetho ebhaliwe laphana njengoba uzibonela ngokuhlukahlukana kwayo. Mhlawumbe kuthina okwakho ukuphawula ngalolu daba, hlala comment section ungitshela ukuthi wena luthino lwakho uvo ngalolu daba.